Kusho nje ngempela iy'nsizwa ey'mbili uBongs noZakes ukuthi-ke ubushaka besekhona bophoxeka kakhulukazi njengoba kuqondane nenyanga yamasiko ngoba phela bebezethembile ukuthi hhayi nazi-ke iy'nsizwa sikhuluma ngazo thina iy'nsizwa evele zibizelana eshashalazi nje celana udede ngingonakele lutho nje zithi nje ngifuna ukumnika isonga lakhe kube ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ubani inkunzi ubani uyiphi eyogoba uphona esizowabiza nebutho lapho athi hey madoda hhayi le nsizwa lezi ey'mbili uMadida nomfoka Dlamini zithi zifuna usibuyisa into yamehlo sebehleli laphana bethi-ke balindele bathi uzokuthi hayi kodwa le nsizwa zangaphatha hawu zangaphatha mkhondo daba bethi hhayi shuthi koba amankonyana hhayi ethi sathuswa yilokho iqala lenye ikhukhumali ithi iqhenye ithi itelebhele itshikize athi samangaso lokho naye ngiyashibilika lapha ethi hey wenze njani nenzana kuliwa nini kanti eyitingani oletha umkhonto wami lapha oh